Lesi siphakamiso siza njengoba umkhandlu obhekele inkolo yamaMuslim iMJC ube nomhlangano nabeluleki bezempilo. Lo mkhandlu uthi amathempeli ehlulekayo ukuhambisana nemigomo yokuzivikela kuleli gciwane kumele avalwe ngokuphazima kweso. We're even asking the mosques who have been principled in terms of implementing the health and safety protocols to consider closing their doors because of the critical time that we are in. IMJC iphinde yacela nokuthi kuhlehliswe imishado ebisihlelelwe ukuba yenziwe maduze, ifuna nokuthi kuncishiswe nesibalo sabantu abahambela imingcwabo. Umkhandlu wamabandla akuleli iSouth African Council of Churches usunxuse amaKristu ukuthi anciphise ukuya einkonzweni. All gatherings that bring together without necessity, including marriages, including services that can be postponed and rescheduled. We agree that the best advice we can give to our people is simply to refrain from these activities. Izisebenzi zezempilo nazo sezingaphansi kwenkulu ingcindezi seyicele ukuthi izinkonzo zamabandla zibanjelwe ngaphandle endaweni evulelekile hayi emathempelini. Inyunyana yabahlengikazi iDenosa ifuna ukuthi lelizwe libuyiselwe ngaphansi kwesigaba sesihlanu selockdown.